Sanibonani balaleli emakhaya sephinde wabuya futhi ke uma ngethu uzikode phikela. Namhlanje sokwenza episode 3, episode 2 ongasafani no episode 1, episode 2 lapho bekade sikhuluma khona ngoma story phecelezi unemployment. Namhlanje sokhuluma ngesihloko esihlukile. Kodwa ke before ngiqhubekele phambili bengiqale ngithanda ukubonga ukuba usiswethu oke wasivakashela kwi-episode yethu edlulile ye-unemployment aphelele Mkizwane. Kuke kwafika nje ingelo sethunyelwe uNkulunkulu kusiyami yamvulela amathuba yamupha itoho ke siyabonga ke sibonge aqhubeke nje njalo asebenze kahle nala ekhona ayiphathe kahle. Namhlanje ke balaleli ku episode 3 wethu sokhuluma ngeGBV. Omunye umuntu angakayibuza ukuthi masikhuluma ngeGBV sikhuluma ngani. Gender based violence kulapho khona ohlukumezeke khona ngengqondo, ngomzimba, ngendlela ezahlukahlukene singachaza ngendlela ezahlukahlukene. So namhlanje balaleli bami isihloko sethu sikhuluma ngaso akusona isihloko esidlala nezingane kakhulu, isihloko esisensitive esifuna singazi ukuthi uma usikhuluma ungaphinde futhi nawe uphinde usilalelise kahle. Namhlanje sivakashelwe indlovukazi yethu usisomuhle la eceleni kwami ozokazi isho naye ukuthi ungubani uqhamukaphi uzivakashele ngaliphi. Over to you mama. Sanibonani, igama lami nguNokulunga Penelope Kamthembu. Ngisuka eFeneni but ukusuka kwethu sisuka le eMkhomazi and then sazohlala la eClermont eFeneni extension. Yes. Ngiyathemba ukuba balaleli nimzwile usiswami echaza ukuthi uNokulunga indoni code 14. Kodwa kasikho ke lapho balaleli namhlanje mntakama sike sathi masikhuluma nawe lapha kuma social media wabika ukuthi uke waba kwi relationship abusive. Mhlawumbe ungakho sichazela ukuthi kwenzakalani iqalaphi kusukaphi siyaphi. Yes, namhlanje ngizokuchazela from the start ukuthi ngangena kwi relationship because wonke umuntu bengena kwi relationship usuku ufuna uthando. Yeah, right. Yeah. So as usual umfana uyashela uchazeke waziwa right waziwa muhle waziwa handsome kanti angibuzanga elangeni. Okay. Ngikutshela ukuthi ayiphilanga ngisho inyanga ezu3 sithandanile umfana wangikhombisa ama true colors. First of all nje la eyaqala khona nje ukungaboni ngasolinye it's because akangitshelanga iqiniso ukuthi unayo umuntu o straight athandana naye. Mina ngizazi ukuthi imina u straight. Okay. Naloyo uzazi ukuthi yena u straight. The worst part was ukuthi expectile ingane mina angazi. Sathi siqala ukuthandana as meniqala ukuthandana khona ama terms nama conditions enibekela nawona ukuthi okay uthando lami nawe ukuze libe right libe impumelelo ngizothanda ukuthi siqale la sibe neqiniso sithandane sikhulume sifane nabangani yabo ungangifihleli lutho. Yena wayemosha la ekuthenini akangitshelanga iqiniso. Sathandana from January February ngoMarch la zaqala khona inkinga. La ngathola khona ukuthi unoma wengane naloko ngithola the same day uma wengane esefona esho ukuthi ucela impahla zengane useyalwa uyabo. Ngibuze ke futhi ngomoya ophansi phela because ngisamusha ngikwazi ukuthi ngibhebhethe ukuthi hayibo kanjani manje ngiyabuza phela as umuntu esifazana ukuthi kwenzakalani uyazama ukufihla inkinga manje sengize ngabamba. So ngihlala phansi naye ngiyambuza ukuthi kahle kahle sibani kwenzakalani. Cela ungichazele. Hayi ashone nale kanti ke vele shuthi hayi unekhono lokuba yisoka nje mase kupressila wow suye sekuphelele uthi ubasathe athi hayi nje mama ngicela ukuthi singayi nje kude yebo ngiyavuma ngiexpect ingane. Okay sadlula lapho akuphelanga ngisho isonto ngisababazele leso sigameko wangayifaka imali yamawengane uma wengane wasithelekile sawumdlezane njalo ayisithelekile kanti ngempela ke ingqomonde yangempela njoba ngingqomonde ngingaka ingaphezulu kwami. Okay. Imake mntama ubona ngaleso sikhathi wawuneminyaka emingana? Ngaleso sikhathi ngangina 18. Yo. Okay. Ngangina 18. Ngaqhubeka phela ngoba ngisamthanda. Ngangise like almost naye kusayisonto ekhaya ngixoshiwe. Yeah. Njalo uthando. Angixoshwanga
uma uyangifonela uyangibuza hawu nokulunga as umzali wonke umzali uyabuza ukuthi hawu ngabe something wrong khona yini esikwenzile kuwena kwenze njani uhleliphi ngilebele ngiqamba mapho ngithi ngikamngani nomngani phela ngiyamgoqa ukuthi hayibo mngani umzali mefona yabo izinto ezikanjalo siyingane wagcina sebambile uma ukuthi okay ngiyajola siyathandana nomfana la yaqala khona ukuthi wayeseqale sengishaya. Okay, isiqali siyashuba lapho. Isiyashuba. Wena ubanjwe iado wangalalela umzali. Kobe niyezwa njalo babukeli. Ubanjwe iado wathi kumngane kuma uthi ngikini. Yayizwa leyo nto. Isihamba manje ke isifika ku stage sokuthi sekubekwana isandla. Ake sizwe eksisa ukuthi kwaqhubeka kwenzakalani emva kwalapho. Ungachaza mntama. Hayi esefikile sisala ekuthinini wafika uma wengane kwaphoqa ukuthi mina ngihambe phela. Ngigoduke ngenxa ukuthi uGayi usangithanda athi uGayi anihambi nothuna nizolala la shuthi ayibona ukuthi ayingangayi ugeli inqomonde le enyavida neyathi hayi iyahamba yona shuthi wabona ukuthi ngeke ngiwubonile leya code 14 nami ku code 14 shuthi kuyoshiyana ukwenza akuphelanga u2 weeks waphinde wabuya ugeli yila esebuya khona kwesibili la salala khona sonke endlini eyodwa. Yo babukele emakhaya ngiphelelwa namazwi angihleki ngoba ngihleka ukuthi izime kanje ukuyibukele kude mayisashiwo kodwa mase sisondeleni nawe uyibuza ukuthi ngabe mina ngempela lo kobe siyafunda njalo ukuthi umjolo akuyonto okudlala iscam iyamntakama salala sonke uGayi kwasho ukuthi ngoba phela uthando utsalusha usacusha ama point angithi useyamazi lo wesivela umdlezana ngeke amenze lutho so usesebenzisa mina phela ukuthi okay wena vele uyifikela ngikubizanga thina sandlala phansi ugeli walala embedeni ugeli ekseni ngo4 sezwa ngaye isinyathela nalapho uGayi wangaba nankinga wahamba uma wengane ngitshela ukuthi uhamba kwako4 egoduke yakubo yathi ukuphola ke yageli uGayi uyisangoma sihambani okay phela ngoba nami sengumama sangoma phela ikinto esengayazi yonke into sengiyazi nje lesikhwama sababa ukuthi sihlalaphi ubaba umethi ayikhipha ukuthi nami ayibonge ngiyabhuduzela ngiyandiza namabhayi ngangisengumama mabhayi nje from head to toe yebo ngiyachazela kanti ngizongayi emgidini ngelinye ilanga ngizongayi nginamapho ngakhulelwa singakafiki lapho ngathola ukuthi sengikhulelwe wangibuza ukuthi bungajova ingane eshu ngoba uyabona ukuthi ngisasobishini kwale angikwazi ukuyondla yangizwa nale angikwazi ukuyondla uthe wena mumitha wathi uexpect ukuthi kwenzeke njani umbuzo onzima ke loyo yazi ukuthi unzima ngempela ngoba ekugcineni kosuku babukeli esisuke sikwenza sike sithini umtavazo sisuke sazi sobabili ukuthi ekugcineni kosuku imphumela izoba yipi yabo kodwa ke mntakama akubona konke okwenzakalile ke nginesho ukuthi asifika ngalesa sinqumo sokuthi nawe uthi ngiyasikhipha lesisume sengishaya ngimbuze nje lutho nje ngathi ngeke ngizohlala nje naso ingane iyozizalwe ingane ke yangangidisappoint Nkosi yami ngoba wayeseqalile eneyintsolo ukuthi ayikho leyo nto akwazi futhi wena lesisiso ufike naso akwazi ukuthi sisanda kuthandana wena usukhulelwe ngathi Nkosi ngenelela ngoba mina ngizohlala nje naso ingane yangangidisappoint vele yaphuma uyena ubabakhe phela vele yathi nje mina ngubabakhe kwamlomo Nkosi yami kwakukuhle kunje yawabona ukuthi hayi yakhe ngempela right ngihambe ngesibedlela ngibelethe ngibuye semase ngibuya phela sekumele ngilandwe hawu babakhe siyaphuma namhlanje ngibhizi ngisemsebenzini ngizozama ukucela umakhelwane ukuthi azokulanda nangempela umakhelwane angilande okay sifike endlini isonto lokuqala sibe right phela ngisawubheba mama ngiphethe inews la boy isibutubutu esihle uyelo bone right nje uyabona naye ukuthi hayi no wayengeke code 14 ngilethele photocopy yami ngempela la ngicela ukuthi angazi kwabheda wabuya uma wengane lo wokuqala sezwile ukuthi angithi sengibelethile imali ubuya emva kwesonto mina
ngibelethile shuthi bona bebeqhubeka esayidini bayathandana ku right shuthi kuyashiya ukuthi nje angimazi ukuthi umithelini lo bona ba right that side mina ngitshela ukuthi phela kusanja ngoba kwakunjalo bengishiyila ngithi kwakunesigameko umuntu ongamfuni lo kanti on the side ume emsebenzini bayakhuluma babe right mama baba yabo uma sefika ugeli ngithulelela ukuthi ehena uyasho usibanibani ukuthi wena akasakufuni wena uhleli ngenkani la ngithi mina kanjani nangempela sabamba nje imithi ingane encane washo ukuthi nginithanda no2 ophumayo akaphumi ohlalayo akahlali kwasho ukuthi ke engathi idalingahambi lodwa lolathando oh usho ukuthi kwasekunocopho hayi lelingahambi futhi kwakuyilona futhi ngangisengazi kahle yabo mezoxova uflower kwakhona into yasekhaya ezulwini ethi yabo mesezoxova uflower asikhululeka mkami namhlanje yimina engizopheka ngangisengazi ukuthi no wazini into yasekhaya ezulwini siyovuselwela sengidedela igazi vele ukuthi hawu akithi Nkosi yami shuthi ngizoqhubeka ngihlale because sengiyasaba phela nokubuyela ekhaya angithi angisabalalelanga abazali ngihlala noma nobaba lapho angisabalalelanga abazali sengiyasaba ukubuyela emumva so obviously ngizobekezelela noma yini ezowenzeka la cause angazi ukuthi mengibuyele ekhaya ngizobuya nengane ngiphinde futhi ngibuya ngiyintambo ye church cause ngangisengizacela njengoba ungibona ngimngaka ngangingaphansi kwalokho yo angithi mina emjoleni wami kwabamnandi 2 months kwakuyi-scam the rest of u3 years engiubekezelile kwakuyi-scam manje usho ke mntakama eziqala ke sekubeka isandla ke iqalephi iqala the day ephuzile wayethi wayazi mekuzofika umunye umoya engane shuthi wayisuka emfonelile emtshelile ukuthi ngiyeza mina aveda nabeke la shuthi wayifuna vele ethefika akezwe lutho akafune kuzwa lutho futhi kanti ngaleso sikhathi mina ngiyiphumela nasesibhedlela first day la angishaya khona wangishaya nganginomthungo because ngangibelethe ngeoperation sure intenze manje indlela ugeli lo omunye uma wengane ayinozwelo ngayi yilasa esaqala khona ukuzwana the day engishaya uGayi yila uma wengane lo munye ayikhombisa khona ukuthi umuntu esifazane because wamngenela ngenduku akuphelanga lapho wavudeni wabona ukuthi shuthi lo wathi oh senisithembu manje lesi kade nisinqaba nini ithi nginivalele la akuphelanga lapho khona nengane wafuthi pepper spray wavala because kwakuyindle igogogo wavala isicapha wathi ngifuna ukunikhombisa ngithi kunembobo la ngezansi wakhiya ngaphandle wavela pepper spray wayiveza la ngaphansi kwesicapha because kwakunembobo la ngaphansi wafuthi pepper spray saxheleka shuthi wabona ukuthi seku serious way up ukuthi hayibo because ngathi mina hayibo what about ingane engaphakathi yila asivula khona isicapha because kwaze kwafika abantu bekomiti indlela kwakunomsindo ngayo yo shuthi ngamanye amazwi kube kuthiwa awuvanga uzukhuluma indaba yengane kwakuumuntu nje ongekazi abuye indaba yenja yayisingasekho wayingenandaba kwangaphela lapho ke ugeli lo munye wa decide wabona ukuthi azini ngiyaphuma kuyona yonke lento ayingisebenzeli washiya ugeli hayi saqhubeka sabe happy family phela ngithi lo munye vele okade iziphazamiso empilweni yethu akasekho sahlala nje sayi happy family akuphelanga futhi mhlawumbe omunye 3 months kwakhona omusha ke manje webabo ugeli naye uMakhosi olunga kayena uMakhosi ngathi ayiqalile ke rafu manje ayiqali hayi ngathi ngikhona hayi ngathi ngiyashikila isinqa wathi nje Nkosi yami intonqo lathi ngilanje angiphumi wawubanjwe ngento mntakama ngoba phela ayikho enye into ongayenza kule situation wafika ugeli wazinza sishawa sothunaki awu mina sengilale no geli bagayi ababili kungcono kulo oqala ngalala phansi nenza lokho ekuthiwa i-threesome ngesingisi yes hey ngiyakwazi wafethu kulo wesibili ke umuntu ozohamba ayokhipha imali right angithi sekunengane yeah umuntu ohambayo ngiyabuya ngisaya somewhere ngisokhipha imali ngiyabuya okay ngingabi nankinga ngisenengane endlini vele sengijwayele vele ukuthi mehambile emgidini phela ngithi nginengane encane ngisakwazi ukuya emgidini so kumele ngisale endlini athi uyahamba uyokhipha imali ngangazi vele ukuthi uzoya emgidini ntambama
okay how salinde uyangifonela hayibo ngisendaweni yokuthi ngicela udlule la uzothatha ikhadi angibange ngisaya lapho nangempela futhi ngithatha ilocal eroundini ngihambe ngiye khona mengithi ngiyafika sabantu besifazane uyazi mekukhona something fishy siyakwazi ukuacta yeah ugeli wangikhombisa ngifika nje ukuthi lalela ngumnakweni futhi ngikwenze lutho ngathi ngena kwahlekwa bashoza benza nje yonke nje lezi zinto ezisnacks yabo ngambizela ngaphandle ugayi ngathi mina khona yini umuntu wakho la cause ngiyakwazi ukuthi vele uyisoka ngifuna ukuthi usheshe ungitshele ukuze ngithathe ikhadi ngihambe wathi ngendlela abantu besilisa sometimes abagoqa ngayo uzumkholo wathi angihlali wathi hlala khona uzobona ukuthi akekho umuntu wami kanti ngisho entweni uzongihlekanisa nabantu wahlala nawe ngahlala phela nami uma wengane nje nengafa awuyini nengafa mathe ngahlala mengihlala ugeli ngacela sengibonile ukuthi uyena ngathatha ikhadi ugayi wazi ukuthini wazi ukuthi uma ungibizile ngekhaya still noma uma vele wayengibizile but ngenxa ukuthi nginamahloni into engayenza kubona abangixoshanga angiswele ngiright ayikho into engayitholi but indlela engabaphoxa ngayo sengisaba ngisho ukuba face ukuthi noma ngabe kuthiwa umzali uthi woza nokulunga woza noma ngabe kuthiwa usunjani woza sizokhuluma mntanami ungitshela inkinga yakho mhlambe usenkingeni ukuze ngizokukhipha but ngangisanamahloni lokho ngangaye ekhaya wazi ukuthi ake mina ngiye ekhaya ngangaye ekhaya ngabuyela ekhaya lakhe ngakusasa ngavuka kahle nje ngageza ingane yami ngahamba ngayo esontweni bona baqhubeka nomgidi kanti uyitshela ukuthi ngisekhaya uzobuya noma emomusha kanti esontweni uyazi ke Zayoni kurawundwa kuze kushaya o5 uhamba ngomoya isonto la moya kwaze kwashaya o6 saphuma mhlawumbe kwaku6 sesiyendlini ngathi mina hayi sengiyahamba ngendlela ngeke ngisaya futhi kumakho uzuma naye ngangimthembisa ukuthi ayi okay ma ngoba ngifika ngizolo kumgqibelo ngizofika ngesonto athuma hayi okay ayi ngesonto ngiphumelele phela ngithi mina hayi ngizobuyela endlini mengibuyela endlini maye hayi noma kuthiwani mengimfonela uGaya ngimtholi ukumchecka phela ukuthi hayibo babakhe uright amabhayi kodwa sephelele esikhwameni ayibo ungalikhohlwa phela ibhayi lo elukuthi nokuthi phela ngithi wife material angimthole efonini alright ngibuyele endlini phela ngithi mina sengiyoyiphumulela ngiyobona ngaye sebuya nalezo ezijumbane zenyama phela ngoba emgidini okuyiphathela inyama zonke lezi zinto ezimnandi nezinto zabaladi sweet yabo okay mengithi hawu ingida ayikho ngaphandle shuthi khona ngaphakathi obviously yabo ngithi hayi shuthi uyena vele cause ubedla mponjwana shuthi nje ungene ngendluzula wangena wayikhiyela la kwakhona nje imbobo yabo esicabheni kukhona imbobo mengithi embobeni nayi ijacket phezulu kwasofa yakwazi ukubona usofa uqondene nesicaba nayi le jacket yale ntombazane ekade ingishoza yeah angithi umuntu nomuntu uyazi nokho umuntu wakhe angithi umuntu menokha ukuthi ubani yeah ngathi nginokha ngiyababuka embobeni uqhweba lo uthawe ma uyena boyise ngibiza ngesayiko cause ngagcina sengikhombisa nami ukuthi hayi phela nami ngiyakulwela yabo uyamqhweba ukuthi uyena akho back door la it's in house akukho ukuphuma ngo back door akukho ukuphuma ngothayela kumele uphume nje la khona inkanyamba le la wangasho ukuthi ubani wavudana wavula isicapha angithi phela vele yena uyisigoro uyazi ukuthi uyashaya ngizo understand futhi ngathi ngena ngathi nje evula isicapha ngangena ngendluzula wathi uzongena ngendluzula la isekhaya and futhi uzoba ngumsindo la isekhaya yonke into ozoyibona la ngaphakathi ungalibele umemeza cela ungena ngathi ngena because ngangisengiyibambile yonke into bengibuka yonke into embotsheni ngavudane nje ngathi ukuze angalibele ngixaka ngaqaqa ithawula lengane ngamfuhlela ngengane ngekathatha ingane ayibeke phansi ngagibela kugele ngikutshela ukuthi indlela engangidinwe ngayo ngagcina sengishaya ingubo ugeli kudala ekhishiwe
mengithi ngiyaqalaza nayo ingane lapha phezu kombhede ugeli sebembalekisile ngibhizi mina ngibhizi ngiyashaya sengishaya ingubo phela uGayi ngendlela ngalesa sikhathi shothi ngangazi uma nganginesichitho noma nganginani wathi nje angikwazi ukuthi uhlaleleni vele uzongibangisa nje umsindo ekhaya angikwazi ukuthi uhlaleleni engabe uyagoduka uyakini kodwa uyasazi isimo sami ukuthi why ngingayi ekhaya uyayizwa lonto hayi sahlala ke imini yonke kwakumgqibe angesikwakuyiSonto sahlala sekumele siyolala phela ugeli ngeke agoduke because uhlala kude wathazini ukuze nento engenzibe simple wenza the very same thing ayenze ekuqaleni isithembu babo wasibiza sahlala phansi washo ukuthi sibanibani uLungi lona shuthi umamkhulu uzombiza ngomamkhulu kahleni shuthi uyena mamkhulu mawukuthi uyaphuma shuthi wena uzosala ube umamkhulu kahleni right ngenxa ukuthi phela ngisanenkinga yekhaya ngakwamukela lokho because kusawuthando ngimthande lokho serious ngibona ukuthi nje mengasufike nje wena ukhulume kabi ngayi ngangimtshela yonke into ngangena bangani ngingena phone ngiphathela uBhopopo nawo uBhopopo lo wabona ukuthi ngendlela yino kahle kahle wayinomona ngami kodwa futhi nokuchitha ekuthanda yabo esithanda esinye isifazane kodwa futhi uyafuna ukuthi angigcine kodwa futhi akafuna abanye abantu bangibone ngangihlezi nje ngihleli kubo ngihleleli kubo nginto yenduku nje nginto ephekayo ngishinge into yokupheka kumele shuthi ngize into yokupheka ngishawela ukuthi angiphekile ngani ngibuza ukuthi ngizophekani athina nje ikabishi uzolifakani ikabishi alinafutha alinalutho ngizolenza njani ngizogxabhisa nakho uzophinda ushayela ukuthi ugxabhisile futhi uyangazi ukuthi ngiyahashuka mina kade ngingekho ngikephi manje ngizodla ikabishi eligxajisiwe right kushinduko hayi sinogelisa la kwangathi siba right uyazi mesogeli kwangathi sinogeli nje impela hayi siyabambisana same day khuluma ngesame day isithembu sihlanganisiwe sa right kwathiwa okay wena uzopheka irice mina ngizopheka ukhari phela meladla ubaba ungale kwi-tin house uqhethile okay wathi ugeli okay mina ngizopheka irice ngathi mina okay mina ngizopheka ukhari ngithi ngincingile phela ukuhlala futhi futhi umakhosi phela indlondlo lezi zothu kumele ngihloniphe ngiyasaba phela nogeli lo ukuthi nje angaze angigile yabo ngisho ukuthi hayi mina ngizopheka ukhari ngizopheka irice kathi okay ayikho inkinga mase siyolala futhi waqala wasilalisa sahlangana kanje uGayi wasithi uGayi futhi mina ngizolala lapha nendawo iphi ingane lapho ingane ikhona ingane phela izolala ngala ekugcineni ngala bese kube yimina phela vela ngithi ngisengiyintambo ye-charge ngangadla space esiningi hayi njengoba sengimngaka ingane lapha ya imina la ubaba wekhaya la ugeli loya alalathi ngakhwishiza ayitshela ukuthi phela engibiza ngesayikho ngakhwishiza ayitshela mhlambe sekukhona engikwenzayo sengizonqubuza umuntu mhlawumbe uthuli because wayingazi ukuthi mengithuli ngisengimondweni vele hayi ngoba ngangithuli ngoba ngithuli wayixaka ukuthi mengivuma into ayazi ukuthi hayi ngoba ngivuma uyazi ukuthi akuzophetha kahle kanti akazi ukuthi mina ngisovalweni phela ukuthi hayibo yindlondlo lezi akukho utho nje ngizoyenza yabo unquma ikhanda ligcwale phansi kombhede angithi nje alright ngagcina sengikwazile ukuthi ngamkele because kahle kahle yayisengihlalisile hayi ngoba ngangihleli ngoba sengithanda ngangisengifuna ukuyidelisa ke manje yabo mase la angishaya khona wangishaya kuleyo round bangibuka nganginqini yila nga decide khona ukuthi yabona namhlanje noma ngabe kuthiwa nje ngiyekhaya namhlanje ngiyahamba ngekhaya noma ngabe kuthiwa njani uma ngifuna ukufika ngesigameko because mengifika ngiright nje angeke attendeke ngathi ngifuna ukufika ngishayiwe nginje nginegazi nginje khona umunye ubhuti owayino Uber ngakhala ngakhayiza ngaze ngayongena kulowo muzi osisi bakhona banginika ithawula yila ngathola khona usizo nalowo bhuti namanje uhlezi ethi uma ngibona ethi hey waphuma osizini ngingasho ukuthi lo yabhuti owangisiza because uyena owangihambisa ekhaya ngize ngikwazi ukungena ekhaya ngangena ngalowo bhuti because wangiletha sengishayiwe nginegazi ngiphethe nengane kanti angazi mina
ukuthi umanje ulibele ngibize ethi mntanami buya kanti naye she's going through a lot. Okay. Ekhaya. Awume-ke mntakama before siqhubekele ekhaya sekwenzeke yonke lenhlekelele washawa wabukiswa nomphakathi ingane khona la. Isiphi isinyathelo wasithatha ngobhuti? Kwenzakalani ngaye? Kwathi sengiphumile kuyena because ngaphuma kuyena ngabuyela ekhaya. Ngahlala nomama nobaba. Wayenganayo access ngitha ukuthi eze ekhaya. Naku-ke kulesi story lesi engizongena kusona ukuthi wathola i-access ngoba sengihlala ngedwa ekhaya ngenxa yesimo esenzeka. Wafika ezongilwisa ukuthi ufuna ingane yakhe akazile kumina, ufuna ingane yakhe. Ngisho ukuthi mina uyifuna kanjani ingane because sihlalile nawe, ngifuna ukukunika lelo thuba lokuthi ube ubaba enganeni yakho, ingane yakhe ikhule ikwazi. Wahluleka kunaloko isithombe kade usifaka enganeni, ubufaka isithombe sokuthi umuntu wesifazane uyashawa. Yabo. Ifila kanjani ingane uyangishaya njalo ngihlezi ngikhala, njalo ngihlezi ngiphatheke kabi. Ingane yami ngisakwazi ngisho ukuyinika uthando. Ingane ngisho uyibuka uyabona ukuthi nje naye sanonophali because kuhlezi kunengxokozelo, asikho isikhathi la libonda khona nje kukhona uma wengane ubaba wengane nengane ni happy. Cha, asikho. Kwathi ngesikade ngahamba ngaya ePinetown. Ngahamba ngayomvulela iprotection order. And then kwaphoqelwe ukuthi iprotection order ngabhala yonke into engenza yona. Cause wake wangishaya to the point where wangithela ngamanzi. Angithi uyazi ukuthi kunenyoka esikhathi esiningi. Wangithela ngamanzi waze ethi kanje ethi ufuna ngivuma ukuthi sengiqomile cause izinto ayisezenza ngangasane indaba. Umenza something mengithole something ukuthi unentombi ngangasambuze sho ukumbuza. Thola ukuthi ubonile ukuthi sengiyazi ngangasambuzi. Wayesedinwa yiloko ukuthi how why ulunge ngasangibuzi. Shuthi useqomile mhlawumbe usenomunye umuntu wavudane wangishaya wangithela ngamanzi wangichoka ngenyoka ethi ufuna ngivuma ukuthi ngiqomile because angisambuza ukuthi usu nomunye umuntu kanti wena uyodela nini ukuthi ube nabantu abesifazana abahlukene. Angithi ubusunaye lo wesibili owesithathu nowesine usumthathelani yonke leyo nto. Wangithela ngamanzi wangichoka ngogesi. Yila ngaphaphama khona ngahamba ngaya ePinetown ecourt ngamenza iprotection order. Iprotection order yami ke bayisumela phezulu bangibuza ukuthi all along bengihlaleleni bengingezi ingane. Ngasichaza istory sami basho ukuthi hayi shuthi khona nje into eyikuluthile yabo. Kanti akugcinanga lapho iyaphuma idate. Ngedate kumele ngabe ngiyangaya enkantolo. Ngithi mina ngiyozibuzela cause amaphepha akhona endlini. Ngiwashiya endlini. Ngiyobuzana ePinetown. Ngiyobuza ukuthi i-date kahle i-confirmation date inini cause wayizoboshwa ngithi awakushaye ngento awulande ezibhawu straight usebenzisa ngiyobuza ngishiya amaphepha. Angithi uyanikwa like i-folder yokuthi inayo yonke into. Angithi eyakhe eyami mase baba naye ePinetown. Mina ngishiye yami ekhaya ngiyagibela ngiyobuza ePinetown ukuthi kahle i-date konje engimele size ngayo la inini. Ngifika ngabo bani o12 kanti ngifika vele the same day engimele ngabe besiyo attend icala. Bayafika bathini bathi awukade sikumemeza nokulunga mthembu lelo cala lelo selicishiwe sekuyinto engekho. Akugobela wangempela phela ukuthi lo uyacala. Mina ngifika ngosuku ngizobuza kanti usuku lolo ekade ngimele phela ngizosho istory sami lesi engisibhale phansi. Shuthi wasibona ukuthi vele sisona each and everything ayingenza yona ngangiyibhalile phansi even yomthungo yonke into kwasho ukuthi vele lo kumele zimkhalele vele. Shuthi wenza ngendlela yakhe cause after lokho wangifonela wathi usukhohliwe yini ukuthi udila nobani. Oh. Afethu. Washo kanje wathi usukhohliwe yini ukuthi udila nobani. Ngavedane futhi ngangamlwisa ngadedela igazi cause vele ngangasafuni lutho engihlanganisa naye. Ngayiphindelela ekhaya. Hey ngiyakuzwa mntama. Kobe nezwa ke nani lapha emakhaya babukela ukuthi
sidlule ezintweni ezinzima futhi okwangempela kuyikona ukuthi abaningi bake basibone sibakhulu sibangaka sihleze sihleka kuthiwa hey yonke into ihamba kahle kanti no lalela sikuphaliswa izona lezi inkinga lezi engaphakathi kuthini. Kombe yazi mntakama ngiyakhumbula sikhuluma uke wabala le ndaba yokuthi uthema ususuka lapha kubhuti wathi mufika ekhaya uyafika nasekhaya abazali bayahlukana ubhuti naye uphenduka iphara ngala awukusinabisele nalapho uthi kwenzakaleni ngoba naye futhi kusayiphathi abuse le. Yes. Kuma sizalwa sibawu2 ubhuti omdala bese kube mina uMagcini. So kodwa ephareni nabazali bazamile ukuthi bamsize ehamba rehab yonke leyo nto kube ngathi uba right. Nokuthi ke into esayi understand ukuthi ubehlala boshwe uma engaphandle kuvedane kube ngathi ukwelinyizwe uma engaphakathi ejele uba right. The time eboshiwe yena uma ulebele ngicenga ukuthi nokulunga ngicela ubuye ekhaya. Angazi mina ukuthi umana use go through to the point yokuthi benobaba sebeya divorce. Mina ngacishe ngabuya nje ekhaya sekuyikhaya nje mengibuza ukuthi awubabu lapho ubaba kuthiwa hayi angimazi loyo nomunye ngithi ngiyambuza kuthiwa hayibo ngihlangana laphi naloyo. Uma wangihlalisa phansi washo ukuthi nokulunga it's been years ngibekezele. Sinobaba wakho siyahlukana siya divorce after 30 years beshadile. Yo right. Ba divorce ubaba ke wavidane nje naye wenza isigameko wavidane uyohlalela ngakagogo. Wakepita nentombi ngakagogo. Akuphelanga lapho okay uma kwakumele ngimlalele ngimunderstand ukuthi okay go through for I divorce ngama reasons akhe. Angithi kodwa uma naye la ngihlubula khona ngiyakuzwa angimele ngimkhethele ukuthi uthanda bani mina kodwa ukwazi ukuthi mntakama uvedane nje uyigawulela kamakhelwane la ngezansi la ngibuye ngichitha ngakhona amanzi la mengimi la weni la wesinto yababhlungu kakhulu eyangihlukumeza kakhulu angithi ngangisaphuma esigamekweni sokuhlukumezeka vele umfana okay ngangathunyiwe. Ngithi ngizokhala phela manje ekhaya ngizothola icomfort from umzali kade ngihambile ukuthi okay though wayengangithumanga but ukuthi angihlale phansi nama ngiyala ukuthi mntanami entweni kanje enobhiya wenziwe kanti naye uzongifakela itrauma kwayena because ubaba wake kamakhelwane wayenomfazi bayixabanela into zabo bothu uma umesengena lo baba lapha ya omakhelwane abasurroundile angeke ba understand ukuthi lo mama lo uphumela inkinga zakhe benalo baba sekuzobe ngathi lo mama lo uphumeleni uphumele because uma omkhiphile. And lo baba into engiphatha kabi wafika ngobaba endaweni ezethola indawo la esihlala ngakhona wathola ngobaba efika engena amawindi engenalutho umuzi wakhe ungenalutho wabhukula ubaba bese befana nabangani. Only to find out ekugcineni ukuthi umanje usefakeleke ipressure okay fine umuntu wesilisa uyaganga eshadile but ufakeleke ipressure ukuthi sekumele divorce angithi babangani ubaba kamakhelwane nobaba zonke igameko neindlela zabo abayihambayo zobumnyama bayihamba nobani bobabili kanti uyazi ukuthi each and everything ubaba ayenzayo yena uyabuya ezotshela uma kanti yena inhloso yakhe hayi ngoba etshela uma ukuthi ngoba emthiphisa utshela umana because ufuna ukungena bani uma naye walutheka right ba divorce kanjalo. Ngikutshela ukuthi uma naye ngaze ngathi shuthi lento uyumkhokha la ekhaya because uma kwavedane wathi nje ngathi mina ayimasho ukuthi sekumele uvedane uhambe uyohlala khona because uzongibukanisa nomakhelwane wathi angithi nawe ungibukanisile nomakhelwane wahamba kwasha ngathi phela mina ma akufani okwami nokwakho wena ushadile sihlala nomakhelwane umama wesonto ngaphezulu kuzothiwani uma akachitha ngasikhathi wathi vele ngiyahamba la ekhaya uyapi na ngiyohlala naye usibani bani khona la kamakhelwane
la kamakhelwane wangachitha isikhathi uma angithi ubaba akasahlali kwathi ngisemoli ngathola ugayo omusha Okay. ngathola ugayo omusha Ngathi ngiyayithanda ke le manje. ngithola ugayo omusha phela ngithi ngisanokuhlukumezeka ngisane trauma nje uthanda ukholelwa kulona kwamanje nanginomanga la ungenzela into engacaci Yeah. ngifike ngihlangane nalo guy nkosiyami oyisayoni Okay, all right. unomoya lo guy ngathi awushuthi ngidalele vele izinto ezinomoya ke bandla nkosiyami eyinalento yasekhaya ezulwini Okay. kodwa hayi liyana phela Hayi demon leli. hayi li demon leli lo uphila nje into straight kuze kufike to the point ukuthi kumele ngivakashe ngimvakashela uGayi kanti angazi phela mina ukuthi uma usebhizi naye nobaba wakamakhelwane ngihambe phela ngiphatha isikhwama sami ngihambe lo 2 days loyo mengibuye ekhaya sekushintshwa amaloka hawu ma ngimfonela oyisebenza emall ePinetown hawu ma ngisekhaya sengibuyile kanje athi umaye ashintshiwe amaloka kuthiwa ngiwashintshi ngivitane ngidrop icall ngivitane ngithatha itaxi same time ngihambe ngithi ngifuna ukuyoyizwa kahle live ngoba uyizwa kahle ngoba ngizwa kahle ukuthi ubani oshintsha amaloka ngabe ubaba ngithi ake ngingasheshi ngifonela ubaba yabo kodwa ubaba ngoba akasahlali nje lana sihlala so2 uba lo oshintsha amaloka yabo ngiye kuyena ugelwe yangibhampela unothando lusha phela okay. Ngiyambhampela nje ugeli ufunani yangiphazamisa ngisemsebenzini oshintsha amaloka ubaba usubanibani uthe uyangihlukumeza hayibo uyena oshintsha amaloka ngimbuza ukuthi ungena kanjani kwaphela naku nje kwakhe lapha yana ushintsha amaloka ngaliphi la right athi uthe nje emubuya ngikutshela ukuthi uphindele la uhlala khona la kade uye khona thina soqhubeka sinake izingane ngithi mina ekhaya ayikho inkinga ngicela ungiboleke ukey athi cha asilindeni ubaba usibanibani uyena ozokunika ukey wasendlini ubaba ndini lo uhamba long distance shayela ama truck kanti shuthi the day babe ne date vele lapha phezulu eSanlam phezulu eFood Court nangempela wafika ubaba ngikutshela ukuthi abelungu babengasakwazi ukungena bagcina sebejika ngeimoto zabo ngoba kwakusekuyisibhucongo engikinya ukinya ubanike manje ubaba noma ubaba ngaliphi ubaba phela ngihlukumeza uma idarling wakhe okay ngiyabuza ukuthi umuzi kababa lo okokuqala ubenzile ubunyoka wena bumngani kababa nihamba indlela zenza ubumnyama lezi ezenza ukuthi nawe umfazi wakhe azaphume akushiye njengoba unje wakwazi ukuthi ungene umfazi kamngani wakho right manje ufunani ufuna ngithi baba kwena ufunani kimi athini athi sekuyimini ubaba wakho athi from now on umini ubaba wakho ngimtshela ukuthi ngiyakuzwa lokho kushoyo but I think lento eaddressayo uyiaddresse ngesikhathi esirong ukube bufuna ukuthi ube ubaba ngempela ube yini istepfather ngempela benza ubuzokhuluma nomuntu wakho ni addresse in a right way lento le hayi phakathi kwabantu kanje njoba usungikinya usungitshela ukuthi uzongihambela nomhlaba yalingana because mina ngitshela ukuthi ngisile yabo hayi okay asho ugela ukuthi I think Lungi you have to move out uthole enye indawo I think ubu right la kade ukhona nalo mfana lo ubekushaya kancane sengiyakubona ukuthi ukususelaphi ngenxa yokuthini ngiyacomplain ukuthi akakwazi ukuthi azogidagida la akakwazi ukushaya umthetho lapha kwakhe aphinda azoshaya umthetho la because kube khona ubhuti wami ngaba ukwenza lokhu la uthatha advantage ukuthi vele ubhuti wami uyiphara impela mntase kodwa la ushayiwe una ingqondo right ukwenza konke lokho because wayazi ukuthi ubhuti wami akekho usejele right kwaze kwafika to the point where umana uyathutha wayohlala khona
umana ngahlala ngedwa, ngahlala nezingane zami, ngahlala ngedwa, ubaba eqhubeke nginaka. Right? Uma umedlula la ipassage wayesedlule engathi akangazi. So mntakama kona konke okwenzakalile ekhaya isiphetho sagcinaphi umuzi kwenzakalani ngeze ukhala ngendaba yaumuzi ukuthi kuke kwaba khona inkinga wagcina nawo usumuntu ongesenakhaya kwenzakalani? Ubaba ngenxa ukuthi uma wayesegane la ngezansi wathi walibele highlighter ethi ngicabanga ukudayisa lo muzi nokulunga. Ngithi mina uzowudayisa kanjani umuzi because angithi sendivorceile because iyagcina iprocessile idivorce wabaleka waze watholakala. Iyagcina iprocessile idivorce wathi ucabanga ukudayisa because akafuni ukuthi umama esexakeka lapha ya abuyeze la. Ngilibela ngimtshela ukuthi mina ngizele nathi sikhona sizohlala sizokulwela lokho because nathi sibonile ubrong bakhe asikwazi ukuthi siphinde simvumele ukuthi azohlala la akaqhubeka ahlale la ehleli khona. Kwathi nje last year cause angithi ngisenginogawa omusha sa right sathandana nje sa happy sesi serious nje till today sisa date si right sa move ake wathola umuzi eYbank sa move inike khona lapha yangathi okay cause angisebenzi ngihleli angeke ngiqashise ngomuzi wonke. Kwathi nje one day kwafika ubaba thizeni eqashini ngizwa ngeqashi ziyangifonela how sisilungilana kunobaba othi uthenga umuzi sekumuzi wakhe lo from now on from next month esizophela inyanga wathi uthe singarenta kuwena kule nyanga le but from next month sekuzoba umunye umuzi uyena uthengile. Nje ngikutshela ukuthi kwafenisha ifenisha yethu indlela lo baba lo anenhliziyo embi ngayo ngakwazi ukuthatha enye ifenisha ngangakwazi ukuyithola wabiza iTLB na umuzi wawushaya phansi because vele umuntu oright nje osoma business wawushaya phansi. Ngikutshela ukuthi kuyimanje wakhe istizi wakhe itende khona sasala kanjalo. Ubaba akasinikanga ngisho option ukuthi okay sengudayisile umuzi bantu abami ethi nginibhekele omunye umuzi lutho nje akenza ngalutho. Wahamba mntakama sesizoyivala ke njengamanje ngicela ungitshele ukuthi iziphi izinto ahlamba abantu besimama bangaphandle noma besilisa akumele basheshe bayibone zama red flag ku relationship. Umuntu oqamba amapho amanga nje because angithi kwethu uthando ulakha ngerespect ukuthi nibambisane nithobelane nibe neqiniso nivulelane ifuba. Waqala nje lapho nivumelene ngokunye usubuna sekwenzeka okunye iqala lapho nokuthi nje waqala wakuphakamisela isandla kokuqala phuma cause wakushaya kokuqala wakubekezelela uyokushaya impilo yakhe yonke. Hayi siyabonga ke mntakama ukuthi uzivakashele namhlanje. Ngiyathemba ukuthi nababukeli lapha ekhaya kube usizo kakhulu ukubona nalabo abavaleleke ngaphakathi bazokwazi ukuba basukume babhodle bakhulume ngakho konke ababhekene nakho. Ngiyakubona ukuthi njengamanje strong. Bengilindele ukuthi nje laso besikhala sisula ngeingubo esigqokile. Ngiyathanda ke mama ukuthi usukwazile ukuthi ubhodle esikhathini esingaka. Ngiyathemba ukuthi nani babukeli lapha emakhaya nimzulu sisikona konke akuchazile ukuthi iabuse akubi umuntu osukuthandana naye kuphela. Uyayithola ekhaya, uyithole kosisi bakho, uyithole kubangani, uyithola yokuyona yonke indawo ngendlela ezahlukahlukene. Ngiyacela ukuba sinikezane uthando sithandane ngendlela efanele. Niphinde futhi ke ni like lapha epage lethu ni subscribe futhi. Abadinga icathulo ke abazi ukuthi baswele lokwangempela. Sibaphetho size la ekhaya ukuthi nje lapha epage lethu ufike usho ukuthi hayi unenkinga ucela ukusizakala ngecathulo for umntana wakho. Useyahamba kumalindu ntshosha uma ngethu zikode.